chapter 19 verse 2 okay. Verse 2. Kananjalo ukuthi umphefumulo ungabi nakwazi akulungile. Onyawo zingxamileyo uyayiphosa indlela. Ngicela uphinde uliphinde futhi leli verse. Kananjalo ukuthi umphefumulo ungabi nakwazi akulungile. Onyawo zingxamileyo uyayiphosa indlela. Izwi lakho Nkosi leli liyaphila linamandla lingamadoda asiqondisayo liphonsisa izimbabala likudla amahlathi eKadeshi dunyiswa ngalo nasemini lingabuyeli kuwe lingawenza umsebenzi obulithume wona ngoKristu Jesu inkosi. Amen. Singahlala phansi. uSolomoni ubhala amazwi okuhlakanipha. Uthi xa ibhala lamazwi akulungile ukuba umphefumulo ungabi nalo ulwazi. Amen. Umuntu wakhiwe bazalwane ngengxenye ezintathu. Umuntu wakhiwe ngomzimba, nomoya, nomphefumulo. Nikhona. uNkulunkulu wathatha idust wabumba umuntu ngothuli lomhlaba wabasa isidumbu esileleyo esikhona nje esingashukumi. uNkulunkulu noba waguqa phansi noma wenza kanjani ngazo kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu waminasa 100% yobuNkulunkulu bakhe wayifaka kulolu daka, wayifaka waphefumulela emakhaleni omuntu. Ngamanye amagama lokho kufakwa ukomoya kaNkulunkulu kumuntu akusiko lokhu koku inhaler or ukuthi breathe out, kodwa ukuminaswa ukufakwa komuntu ekuthiwa uNkulunkulu efakwa emzimbeni oludaka. Then kwangena uNkulunkulu 100% engena nomphefumulo. Kwahlanganisa izinto ezimbili kwafaka umphefumulo nomoya kaNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli lithi uma bekudubula ngesibhamu umzimba uwaphansi, umoya wakho uphume ubuyele kuNkulunkulu ewufake kulomzimba. Umphefumulo wakho is either paradise or Hades lapho yakho. Kodwa umuntu noma efa umuntu uhlukana ingxenye zakhe ezintathu. Umzimba waphansi, umphefumulo uyaphuma is either paradise or Hades kuya ngokuthi ufe noNkulunkulu ekuphi noNkulunkulu. Umoya wakhe wona ubuyela kuNkulunkulu ewuminasile wawuminasela kulomzimba. Amen. Hallelujah. Now masikhonza ke sinayo lento yokunaka kakhulu umzimba wethu wenyama nomoya wethu. Hallelujah. Bese banele ingxenye esiyesishiye ekuthiwa ngumphefumulo. Kanti le ngxenye esishiyayo umphefumulo iyona kanye iyona nqontsonqo wena muntu lo. Ake ngilungise into ngithe ngixolele asizovutha sovutha egcineni. Ubuya halela ukulala ungavele nje udonsa isitulo sakho ulale. Why yale namfundisi kwasami ngiyandibona yazi ucubhukile nkosami. Yo sifuna ukuthisa thina ngasuthi ngoba sathetha uthi come on tata. Uyoshunqabe nokuthi come on. Ngifuna ukuyifaka lento ngalendlela. Hallelujah. Now kune problem yomzimba nomoya esuwoye kakhulu asawuhoya umphefumulo. Bendithi asilungiselele iphutha elithi senziwe saba ngumfanekiso kaNkulunkulu. Yes. Asilungise kunephuthanyana elikhona. Not lo umzimba omi phambi kwami nalo unibheke ngawo ekuthiwa ungumfanekiso no. Makukhulunywa ngomfanekiso kaNkulunkulu kusho ngalo umuntu owaminaswa uNkulunkulu wafakwa kulomzimba. Na lo muntu wakho wangaphakathi akafanani nalomzimba. Ngoba lo mzimba ngelinye ilanga ube yisidudla uzondle ube yisidudla lo ngaphakathi ulokwemini. Lo ongaphandle kabe yisidudla aphinda bomende mkhulu kakhulu othi ndiye ejimini ayojima. Aphinda uyazama ukubuyela utholakala ukuthi khona indawo ezingasabuyeli.
khona indawo ezithephihle nezithephulo. Because lo mzimba ohleli ngawe esitulweni akusiye umfanekiso kaNkulunkulu. Lo mzimba uhleli kuwo ufana nabakwaDlamini, ufana nabakwaNyawuza, ufana nabakwaGatyeni, ufana nabakwaNgcuse, ufana nabakwaNgcoya. Lo mzimba ohleli ngawe esitulweni. Kodwa kukhona umuntu owafakwa kulo muntu. Esithi ngumuntu thina kanti akusimuntu lo muntu ofakwe kulo muntu ngulo uYobe abuzayo ukuthi uyini umuntu lento umkhumbulelayo. Haleluya. Uyini umuntu lento umlandelela kangaka. uNkulunkulu uzibe elandela ingxenye yakhe naye akanandaba nesidumbu sakho nani kodwa uNkulunkulu ulandela ingxenye yakhe ayifake kulo mzimba. Yilo ngxenye kuthiwa uyayilandelela ayilandelele athi uma umuntu ke efa uNkulunkulu ajike athi ngizamile ukukulandelela ngayo yonke indlela ukukusiza uba ungaye kubhujisweni kwaphakade kodwa indlela okuyo namhlanje usikhethele wena. Ngoba khona into uThixo angeke ayenze bazalwana bami ukukupho ngenkani. uNkulunkulu umnikeze umuntu i-freedom of choice. Hallelujah. Amen. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nalo ulwazi. Lo muntu ongaphakathi kuwe lo ekuthiwa umphefumulo elithi iBhayibheli akulungile ukuba umphefumulo wakho ungabi nalo ulwazi. Nihamba niye kuma university nihambe niyofunda nifunde imfundo nize niyityekeze. Kodwa umuntu wakho ngaphakathi yena engafundisiwe uthole iziqu zalomzimba nezikwenza uphangele ezindaweni ezingcono kodwa umuntu wakho ngaphakathi akafundiswanga akanalwazi. Haleluya. Amen. Ngifuna namhlanje ukukhuluma ngalomuntu ola kuwe lo muntu owenza wena ube nguwe. Amen. Ukuthi akulungile ukuthi angabi nalo ulwazi. Ake sigijime. Amen. Kunomfundi ewethanda uJesu kakhulu igama lakhe kuthiwa nguJohane. Ufike uJohane wamemezela ngoJesu wathi ukhona ozayo engingenawo namandla okuthinta intambo yesicathulo sakhe. Haleluya. Amen. Ethi iBhayibheli uJohane wamemezela ngoJesu waze wafika. Uma uJesu sefikile uJohane uyasho uthi ke uye lo ebenithetha ngaye lo. Wasembamba embhabhadiza emfuleni iJordan. Phakathi emfuleni iJordan kwaba nokuphikisana. Kwavuka impi phakathi koJesu noJohane, impi yokuthobelana. Uthi uJesu uJohane ngibhabhadize. Uthi uJohane ngeke ngibhabhadize. Bayalwa manje. Uthi omnye ngibhabhadize, uthi omnye ngeke ngikwazi ukubhabhadiza. Yini reason ukuthi ungafuni ukunibhabhadiza? Uthi omnye ndimemezele ngawo ukuthi umkhulu kakhulu. Manje ngakubamba ndikubhabhadize awuzuvela ukuthi ungulo ebengichaza ngayo. So uthi uJesu usumemezela ngamkanje uthi yes ngeke ngilunge ndikubambe ndikubhabhadize. Uthi uJesu lalela ngibhabhadize ukuze sigcwalise ukulunga. Wambhabhadiza lithi iBhayibheli wathi embhabhadiza kwaxazuka izulu kwehla umoya usesimeni sehobe kwaphuma izwi emva kwehobe lelo lisithi lo yindodana yami eyintanda enkholisiweyo yiyo yiveni yona. Haleluya. Uma uJohane eqeda ukumbhabhadiza kwedlula amalanga athize kwafika abafundi bakaJohane kuJohane bezomrepotela ukuthi lo muntu okade ummemezela ngayo umphakamisa uyamazi ukuthi naye useyabhabhadiza manje. uJohane usamchaza akamthandabuza uthi uJohane lesa story sithi uma umyeni ubelinde entontoni njalo echazana ukuthi uJesu akekho wrong ngokubhabhadiza. Yonakala indaba mhla uJohane ethathwa efakwa ejele kuyibirthday kaHerod. uJohane ubanjiwe ejele ngoba inkosikazi yakhe
yayikade imzonda uHerod waye kunkosikazi ewenayo washada noHerodiya inkosikazi kamfowabo. Kwafika uJohane ezomsola njenge-prophet of God ukuthi imbi into yenzileyo yokuthatha umkamfowenu umshado uhlale. Wayese lo mfazi ethukuthela ngoba yabona ke baJohane nini yabona le prophet benu abangasile emakhanda jonga lo prophet uyasibonela sithando samba masishade ngineplan enalo. Thatha uJohane uvalelwe ejele wahlala for 2 years ejele ebanjini. Hallelujah. Khona lapho ejele ngoba ijele liyawuhlukumeza umphefumulo. Andithi indaba ethe semphefumulweni. Mayihlukumeza umphefumulo ijele, yamhlukumeza ijele umphefumulo kaJohane kwaze kwaba nezinto eziphumayo. Ezilulwazi emphefumulweni wakhe. Hallelujah. Amen. Uma seziphumile lezi zinto uJohane sakuphinda kutholwa abafundi bakhe bahambisa indaba kuJohane ukuthi futhi lo Jesu lowo obukade umemeza ngaye impumputhe ziyabona izishosha ziyaphakama. Kwasho ukuthi ulwazi lukaJohane emphefumulweni wakhe seluphumile lulahlekile. Uthi uJohane hambani niyongibuzela ukuthi nguye yini uMesiya noma siyobheka omunye. Ulwazi lomphefumulo wakhe luphumile. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nalo ulwazi. Akulungile. Akusiyontwini. Ngoba uma ungaphunyelwa ulwazi emphefumulweni wakho uyozibhaqa izinto okusithi zizizo sowushumayela ezinye kusasa usithi ayizizo. Ngoba ulwazi luphumile emphefumulweni wakho. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nalo ulwazi. Funda ushintshanisa izatifiketi zakho kodwa ungakhohlwa ukuhlohla umphefumulo wakho ngolwazi. Here is the reason yokuhlohla umphefumulo ngolwazi. Ngisho ingcebo ubutyebi okuphetheyo. Ngisho imali wami uyoyiphangelele emlungwini. Ubutyebi buhlala emphefumulweni. Hallelujah. Enye indoda kodwa yabasisityebi yaphumelela. Yaba nenkamela, yaba nembombolo, yaba nemali, yaba nayo yonke into eyidingayo emhlabeni. Kodwa yathi lele epalace yayo embhedeni wayo omkhulu omhlophe kodwa yahleka isikhulu. Sahleka sathi phefumulo wami yonwaba unezinto eziningi. Lithi iBhayibheli ngoba wabreka waqala engatali ngalomzimba. Uba wetala ebreka ngalomzimba ingelosi ezulwini yayingenohla. Kodwa once he mentioned the soul, lithi iBhayibheli ngokuphazima kweso kwehla ingelosi yazoma phambi kwakhe yathi siwula. Lo mphefumulo wakho uzobizwa namhlanje. Ziyosala zingezingabali lezi zinto. Akulungile ukuba umphefumulo ungabi nalwazi. Uma wayazi ukuthi umphefumulo wami ngiwuhlohle ulwazi wengena ukukhuluma ngematerial things ayozibeka emphefumulweni. Ngoba umphefumulo umuntu owathandwa kusimakade ngendlela yakhe emthandela ukuthi lo mphefumulo awungabonakali kulomhlaba, awufihlwe inyama namathambo, ugcwaliswe ulwazi. Ukuze uthi lo mphefumulo mawuphuma kulomzimba uphume uyiachievile into okuyifakelwe kulomzimba. This is the reason yokuthi ushunyayezwe ngoJesu usindiswe. This is the reason yokuba ushunyayezwe uhambe uyobhabhatizwa ungcwatywe umzimba omdala uhlohlwe ulwazi emphefumulweni ngoba akulungile ukuba umphefumulo wakho ungabi nalwazi. Hallelujah. Akulungile. Akulungile. Hayi akulungile. Akulungile.
Sinabantu esihamba sawubangcwaba emathuneni siyongcwaba imizimba yabo. Abantu esifese bancoma sithi noma kanjani uTata uSibandana usezulwini, kanti kufe umuntu obengenaso isikhathi sokuhlohla umphefumulo wakhe, awuhlohlulwazi. Baba bokuba sihamba sobangcwaba emathuneni saqamba amanga sathi nangwe ngene ezulwini, abanye baze bamlayitele nekhandlela. Lo muntu ngenkathi efesibhedlela ubuphi nekhandlela lakho, bamlayitele ikhandlela ukuthi nangu uyongena kwelesithathu umphefumulo. Akulungile ukuba umphefumulo wakho awunazo. Haleluya. Nazi izinto ekufanele wena uhlale phansi nomphefumulo wakho, hayi sister wakho, hayi brother wakho, hayi unkosikazi wakho, hayi indoda yakho, hayi umntanakho. Wena unoxanduva wena lokuhlala phansi nomphefumulo wakho udiscipline mawungasenzi kahle, ngoba uyothola umphefumulo wakho uyolenda esihogweni lapho bungayikhona ngenxa yokuthi nawulusi kakhulu ekutheni udiscipline umphefumulo wakho. Asibona omunye udiscipline. Lithi iBhayibheli ngenkathi kubuya iTyeya ibuya kumaFilisti, amaFilisti ayithatha iTyeya. iTyeya nayo yibhokisi. Ibhokisi elalihle ligold linemana phakathi, linengelosi ezixhumene ngamaphiko zibuka phakathi emphongolweni, nenduku ka-Aroni yayiphakathi zibuka isivumelwano sikaNkulunkulu sihamba kahle. uNkulunkulu wazimayinasa ezulwini njengoba ezimayinasile wangena emzimbeni wakho. uNkulunkulu wazimayinasa wangena kulelo bhokisi ekuthiwa iTyeya. Wathula uNkulunkulu wabangathi useless eTyeyeni. Bahamba naye abapristi beyithwalile, ibalulekile kubapristi bakwa-Israyeli ngoba bayazi ukuthi sithwele uNkulunkulu la. AmaFilisti ayi-undermine athi mayeseshaya u-Israyeli amshaya u-Israyeli athatha neTyeya yakhe. Bathatha iTyeya bahamba boyibeka phambi koDagoni. Bafike bathi uNkulunkulu kaSirayeli siyakweyisa, uligwala simshayile u-Israyeli wakho, nawe ke sithi qhuthe manikiniki dibana noNkulunkulu wethu nangu uDagoni. Basho baphuma batshika emnyango. Uma betshika emnyango beflathela waphuma uNkulunkulu ebhokisini wanqumla umqala uDagoni, waphindwa wamnqumla izingalo zakhe, waphindwa kuyele ebhokisini. AmaFilisti azovula ethi asibone uba kwenzakaleni. Xa befika bafika uDagoni ikhanda liwe phansi, izingalo ziphansi. Baphinde bamthatha uNkulunkulu wabo amathisela ingalo, bamvusa ikhanda, babe batshika emnyango. Waphinde waphuma uNkulunkulu ebhokisini wathathela wabhoksa uDagoni ikhanda lawa phansi, wamnqumla nesidumbu sangasentla. Bafika uDagoni wonke ebhawile phambi kaNkulunkulu. Basebethi iyabulala lento, ngeke sibe sakwazi ukumvusa. Bathi maSirayeli buyani nizothatha lo uNkulunkulu wenu. Athi amaSirayeli niyamazi apho benimthathe khona, mziseni lapho benimthathe khona. Kanti lo uNkulunkulu wethu ulande ingcebo lapha kumaFilisti. Uma bephuma babuza bathi lo uNkulunkulu wenu kuphunywa naye kanjani? Wabayalela umprofeti wathi yenzani amagundane egolide angusayizongaphi, nangusayizongaphi, nangusayizongaphi. Nibese lo uNkulunkulu nimkhapha ngalelo golide lelo. Lithi iBhayibheli bawenza amagundane, bathatha yonke igolide yabo benza amagundane. Ngiyacabanga ukuthi isindo segolide lamagundane sasigijima lapho ko-100 kg kwakhathwa uNkulunkulu wakwa-Israyeli. Sebemdonsa ngeenkabi, bedonsa le golide noNkulunkulu wethu. Bathe bebhizi bemtsala, uNkulunkulu waphuma ebhokisini futhi
washaya amaFilisti awu70 wawabulala ngeqheqhe waphinde wabuyela eBooks athi amaFilisti thatha uNkulunkulu wenu nihambe naye nathi negolide asisamfuni kwavela indoda eyayihluphekile haleluya egama layo lingoAsafa indoda engekho phambili kakhulu kuba priest yayingekho endaweni yokubingelela lapho umpriest ubengena endaweni engcwele angene ephethe igazi eliqondene nezono zakhe eqala nezono zomuntu ayomngenela kodwa wayengena ephethe igazi eqondene naye nelomuntu amngenelayo agqoka igown yakhona enamachain neketanga eliboshelelwa kuye ukuze uma edelele uNkulunkulu umpriest wafela ngaphakathi bamdonse ngentaba lona umpriest uAsafa wengumpriest owebetha iharp kodwa eyazi yonke inkonzo yobupriest haleluya lithi iBhayibheli uAsafa wayithatha itsheya wayithatha wayisa kwakhe ehambe ikhalisela iharp ekhalisa amaharp uNkulunkulu wathokoza lento ihluphekile ixazukelwe izimpahla kwaAsafa kuthiwa indlu yakhe wothi mowuhamba kubonakala abantu abahamba ngaphandle umulele phakathi wabona amakhwezi neroof wanela ngafaka itsheya phakathi endlini yakhe itsheya yamthungela indlu yamrenovatela indlu phezulu bazwakala kwabakwaIsrayeli ukuthi yona leyo tsheya ebulele uNkulunkulu wamaFilisti uDagoni sayakhele uAsafa umuzi lalala ngikutshele lento kuyo uthe mangithungela indlu iqeda uDavide kwezwakala ukuthi itsheya seyakhele uAsafa umzathi uDavide mayibuyele kuyadingeka eJerusalem now uDavide uzwile into eyenzile kuDagoni uzwile into eyenzile kumaFilisti awu70 kumaFilisti awu70 kuthiwa ithe mayidonswa isiza kuthiwa abantu bakwaIsrael bengayi bathi bebona iinkabi ziqhamuka netyeya kuthi abangomama bashiqela itshani balilizela bathi inkazimulo ebihambile kuyini kuthi abalilizela abanye bashaya amakhwelo abanye badumisa bethi ngubani onjengawe ngubani ongafaniswa nawe ngubani ongalinganiswa nawe ndoda enamehlo amaninzi ndoda ezilwelayo bamncoma bemdumisa kuthiwa kwavela amadoda awu70 athi yini le nijabulela kangaka yini le enenza likikizele kangaka abantu besifazane waphinde waphuma uNkulunkulu eBooksini wabulala amadoda akwaIsrayeli awu70 wabanqunqa bonke bawakushikishikishiphansi wayesethi uDavide ngiyayifuna ibuyele eJerusalema kodwa ngiyayisaba lento kwadinga ukuthi uDavide as a king ahambe aye endodeni ehluphekile uAsafa ayofunda ukuthi lento iphathwa kanjani andinalo ulwazi emphefumulweni olanele kodwa ngifundise Asafa iphathwa kanjani lento haleluya uAsafa wamtshela wathi lalela ke Davide uma uphethe lento kuyafuna umizono zakho izinto ngeke uzixelele umkakho izinto ngeke uzixelele indoda yakho izinto ngeke uzixelele izihlobo zakho xa ufika phambi kwayo ibanqunu yiba naked thululele impahla yakho uthi Nkosi ngiza kuwe njengoba wawundidalile leza ndize emhlabeni ngiyobuyela ngikwazi ube nqunu phakathi kwakho phambi kwayo lento kathi uvuma izono zakho ingakho phela uDavide masefundile nokudansa phambi kwetyeya lithi iBhayibheli wadansa wakhulula nempahla waze wabanqunu kwasheka isikhinde wenaso wathe sasina isikhinde sawa phansi kanti uMikhali unkosikazi wakhe uyalunguza efestileni wabuye zomshawuda yentani uyenzayo imbi kangaka phambi kwabantu inkosi ubonise impahla kwamkhwenyana uyibonisa abantu uyindoda njani
wathi uDavid elalela Mikhali ngiphambi kaNkulunkulu awuyazi wena lento uthe uMikhali esebhize sashawuta indoda uyihlaza lendoda yaphuma eboxini yajika isibeletho sakhe ngoba ikhulunyelwa lento yaphuma eboxini yavala isibeletho sakhe ukuthi uconfronta umuntu okhonza mina kusho ukuthi wena mfazi indini awunalo ulwazi emphefumulweni akulungile ukuba ungabi nalo ulwazi ayisethu uDavid asiyithathe wayidonsa uAsafu kwavele elinye iqhaji lendoda kuthiwa mayifika khona ngasensimini kaJoshua kuthiwa indawo yemandlalo kuthiwa iinkabi imazi zenkomo ezazingcelisa zathi mazinyathela kuleya ndawo zashelela ngamanqina ehlala ngesifuba phansi kanti uNkulunkulu umpuphe iqhaji ngoba into kaThixo akungenwa ngokuqhaji kungenwa ngokubizwa uye uma ungakubizile ungayifaki impumulo yakho khona ngoba uyofika uqalane naye sophakathi kuwe yafuza inkomo le phela bani ithi sabhoka inkabi ziyashelela zilele ngesifuba phansi yaziyeka yahamba yayothintikela ithe ithintikeya yaphuma ingangala yamshaya ngembibizane yempama waphansi wafa naye wathi uDavid and lapho sakusentabeni and uDavid wathi yabulala lento sengine history yayo esayibulele abantu esayibabulele ibulele 140 abantu 70 yamaFilisti 70 yakaIsrael nangu nalobe ebeliqhathe ethi uyoyibamba lapha imbulele naye wathi uDavid mina ngiwumuntu omubi izandla zami zigcwelikazi angikwazi ukusondela ecaleni kwabantu wathi uAsafu ungasondela David provided Nkosi uzolalela mina ukuthi ngikutshele ukuthi ngikuqeshe ulwazi emphefumulweni wakho ukuthi kulento kaThixo usondelwa kanjani akulungile ukuba umuntu angabi nalo ulwazi emphefumulweni wakhe asiye kulokho na umphefumulo uyatshelwa phefumulo uyatshelwa ilapho uDavid ke wathi esambonga uNkulunkulu wazobhaqa kwaba khona ingxenye yami eshiyekileyo ngibonga uNkulunkulu ngenyama ngiyasina phambi kwakhe nomoya wami nenyama yami ngiyasina ngibonga uNkulunkulu ngokuthi usivumele noma sekulela abantu abangaka kodwa uyasivumela ukubuyela eJerusalem wazobhaqa uDavid esasina phambi kweteya ukuthi umphefumulo wami usele ngasemva ukonfronta wathi wena umphefumulo wami ubonge uJehova umphefumulo wami ngakubonga phakathi wakho akulibonga igama lakhe liwe ukakhomba impatho yezandla zakho bonge uJehova umphefumulo wami usaleleni wena ngibona inyama yami ngimbonge uJehova kwaze kwaba imphahla nomoya wami uhlanganyele nami wena umphefumulo wami usaleleni bonge uJehova uyaconfront umphefumulo uyatshelwa uma umphefumulo ufuna ukwenza intando yawo kuwe uyawuconfront uyawutshela lalela umphefumulo wami ongangenzile ezinye izinto yenza lento engikutshelayo mbonga uJehova umphefumulo wami ngabo konke okuphakathi kwakho akulibonge ukumdumisa igama lakhe lingcwele
ongakhohlwa imisebenzi yakhe emihle akwenzele yona. Uyatshelwa, uyacetshwa, uyampintshwa okwesithathu lo umphefumulo uyampintshwa. Ngelinye ilanga uDavide uyabona ukuthi enyameni kuhle zonke into zihamba kahle, angiswele lutho. Ingane beshilo kuMahubo 23 wathi uJehova umalusi wami angiyikweswela, kodwa wabhaqa futhi ukuthi le ngxenye yakhe yomphefumulo kukhona lapho isilela khona. Njengoba isilele umphefumulo wami uyagula na uyampimpa uJehova. Naye into esithathu umphefumulo uyampimpa. Umpimpa kuJehova uthi Jehova umphefumulo wami udangele, umphefumulo wami udangele. Konke enyameni yami kuhamba kahle, emoyeni wami kuhamba kahle, kodwa umphefumulo wami udangele. Ngade Jehova uyampintsha umphefumulo, ngoba uma ungawumpimpi uzogcina usukontrolwa umphefumulo wakho. Namhla sinabantu abakholwayo kodwa inkolo yabo engathishu, inkolo yabo evumele yonke into, inkolo yabo eyenza yonke into, baphanjaniselwe yimiphefumulo yabo. Dokalele into namhlanje, dokalele into echithe imishado ichithwe. Ake sibayeke abantu abangokholwayo, ichithwe imishado abaza hayi amadimoni, hayi usathana, ichithwe zi-couples, indoda nomfazi wayo abangakwazi ukukonfronta imiphefumulo yabo. Take imishado ngoba abakwazi ukuyikonfronta imiphefumulo. Okay, ithi ngikutshele zonke izinto, lento ekwenza ungasayi kwifamily yakho, lento ekwenza ukuxabana nefamily yakho uthu kuze kusho bona bengakholwa bathi ingathi kungcono kwathi nasikholwayo sihlangene apha ekhaya besingcwaba ubhuti, kodwa kangabekho usisi wethu ikholo elikhulu laseKapa khangele uhleli ngapha ekhaya ngoba kaloku uphakeme sizongcwabani, masingcwabeni bantwana bakaNtata, masingcwabeni sigqibe siliyeke ikholo elikhulu lihlale kwelapha. Into ekwenza ukuthi ungakwazi ukungena efamilini yakho, uphanjaniselwe emphefumulweni wakho, awukwazi ukonfronta umphefumulo wakho. Lalela mntanami, uma ungakwazi ukukonfronta nokwazi ukulawula umphefumulo wakho, naleyo mshado kuyimisa ungashadi, ngoba ukushada kwakho kuyoba yize. Sokushadisa kule nyanga ezawuthwala impahla zakho wapi, kanti kushade umuntu ongakwaziyo ukonfronta umphefumulo wakhe. Utshela umphefumulo wakho ukulalela, lalela phefumulo nisemzini ngoku. Mabela ndikuxela izinto ezihalelayo azihalelwa inhliziyo nengqondo, zihalelwa umphefumulo wakho. Uyochithelwa umshado unenyanga enye vose ukushadisile ngenxa yongakwazi ukucontrola umphefumulo wakho. Ngoba umphefumulo wakho ngokunaleli indoda usalunguza kwangapha, ufana nenkamela ume kule yadi kodwa intamo idla inqa kwezinye iyadi. Ngoba nobungani kwithuba ukuthi uyalifuna naleli ihwani enganikezithuba kanti engasayivayo ngento enganikezithuba ulinikeza ithuba ulitholele la hwani ulifumana ngoba
unjalo wawusathana wabomdala maleni khwana disifana iproblem ayikho kusathana ayikho amadimoni akasibabeke eceleni amadimoni akuphambanisela ukuthi nakumzimba wondla umzimba uqhokisa umzimba uphopothe ube right uthwize wenze yonke into nomoya wakho khonza uNkulunkulu kodwa umphefumulo ungawunaki ngisho amadimoni ungawunaki umphefumulo ungawunaki khohlanga lowo ubu right enyameni nasemoyeni wakho right nawe ube right emoyeni nasemphefumulweni ungaconfront umphefumulo iphela inkolo ikuyiphela usheke ube ligobhoza lekholwa elahluleka ukucontrola nokuconfronta nokumpimpa nokutshela umphefumulo wakhe akulungile ukuba umphefumulo wakho ungabi nalo ulwazi ugxothwa abantu emsebenzini because unebeef nobani uthi ayibeef kanye iphoko unebeef nobani bani akwazi ukontrola umphefumulo wakhe uyazi nokuyavela prophet isebenziswa prophet uyangazi kahle kodwa la sisi uyathi nokuyavela dive kunento enyakaza dive ngikumala umzimba lo prophet because lasisadimthandisisa kodwa kutshona hata ngenkasenhliziyo yami andimthandisisa emphefumulweni wami ngoba yonke into embi ingena emzimbeni endlebeni iqonde straight emphefumulweni okay kufana nalena ngiyakwazi lokho kuthiwa ama soul ties ngiyakwazi singathi kodwa uqinile kwabantu abadala lokho ama soul ties yizibophelelo zakamoya owazenza useyintombazana bantwana okade bekweshela ubavuma awabavuma kuphela walala nabo waboshwa nayo waphinde wavuka neboshelelo emphefumulweni waphinde wemuka wawusebenza kwenye indawo hayi ngiyafika apha ndazinto kube khona le ntshaba esondele ecaleni ngakho ayisistero zoba right sister manje ngithatha ekseni yabo ngoba siphangela soyi2 manje ngithatha ekseni ngikuhambise emsebenzini late shit indoda yami ishaka phela usta esihlala khona nako kuyavakala emzimbeni wakho qala uthenga mail emsebenzi usethenga izikete ezithe kunyukanyuka ngoba mezothathwa kulobhuti ufuna abone kwenzeke ke lokho nihambe niyolala naye aboshelelwe kuwe emphefumulweni hence uJesu wathi engasequleni efuna ukunceda usisi owayebotshwe namadoda ayi6 ifuna ukubopha naye uJesu abe ngo7 wathi uJesu ngeke ngiyivalele ngizoyivala le because lo sisi aka ulus emphefumulweni wakhe akakwazi doesn't know how to teach his soul how to train his soul ukutshela umphefumulo wakhe ukucontrola ukuconfronta ukuceba kuNkulunkulu bathi Jesu ngeke kulunge not in my presence hlala ngasenqubeni Jesus yes ntombi yes ndaba sesama ifika yayo shaya nge high heel layo yasibambi emera yayo mayibona ithola leli khwanqa elihle elihleli ngasemfuleni ake wabuza mfundisi why nina njalo ninabefundisi nina ya ayidethuna yonke into ingathi ngathi yebo into ngawe phela nojabula into mase ngawe haleluya afike uJesu wathi uJesu sisicela umphuzisa amanzi uthi lona hayi ngo umsona umjuda
Judah, a Samaritan, and a Judaism, whatever. But you know, we have to go back to Samaria as Snabuzhelwane. uJesu akayiphendule uthi uJesu uba ubusazi uba ubani lo omi phambi kwakho othetha naye. Ukubusazi uba lo othetha naye ngumuntu ozokulamlela kulempi onayo wena nomphefumulo wakho. Ungewena ufune amanzi kimi kuqala uwayeke lamadoda ashaya ngale role ushaya ngayo la. Ine reyenu nalamadoda ushaya ngayo ndingeni ngizosiza wena. Hey, wathatha kuwena lo manzi. Ngathi uJesu uthi unganibuza ubani wathatha apha ngithi mina ngiyokunikeza amanzi oyowaphuza ungaphinde hona. Okay. Into engiphethe nequla elilinzulu nento yokukha anayo. Into ndiyawafuna ke wethu ubhuti lamanzi wakho. Uthi uJesu yiza nendoda yakho kuqala. Ivani. Umuntu osewaphanjaniselwa kudala emphefumulweni wakhe. Bonke abahlali bengenamadoda. Hayi nendoda. Full stress. Funa stress ebomini bakho. Hayi tolele mntekathixo ayena ndoda yabala ke uthetha ngempumalanga nentshonalanga basalakhaya Kanti uxoka emntwini ozomlamlela amadoda wabophele emphefumulweni. Alright, ake simvumele uSastere sithi uSastere mhlawumbe lamadoda wajolana walala nawo waphinde wehlukana nawo. Kodwa asabotshelelwe emphefumulweni wakhe. Uthi uJesu uqinisile ukuthi wena awunandoda. Ngoba wena unamadoda ayi6. Nale uhleli nayo akusiyo yakho. Uthathe nendoda yomuntu. Emera phansi. Cabanga wakhumula ama high heels wabaleka ngeenyawo. Yenzani? Uzabona utankalele zonke izinto engezenza akungomesiya. Abantu esixobeni beza ngamakhala umfazi. Wonke umuntu uyagijima. Hey, kwenzekeni. Wothusa abantu baphuma abantu. Kuke imamntana mna take it slowly. Yimahlisa umoya. Kwenzeke. Azani nizwabona umuntu andixelele zonke izinto endakhandazenza akungomesini. Wafika kuJesu wabashumayeza waqisha ulwazi emphefumulweni. uJesu wahlohla ulwazi. Bathe mase benolwazi batshela lo bebabize eqala balalela asizanga kuye ngoba sibizwe ngoba kuphela nathi sifike sazibonela ukuthi lo muntu uMesiya ngoba kuye sesithole ulwazi oludlule engqondweni edlule emoyeni lokufika emphefumulweni. Sifale ngale kunezinto ezibopheleleke lapha ku-ethi ngikutshele namhlanje siqhawula izinto. Uyazi ukuthi wena uprofeti wakaningi ukuthi uyaphumelela. Kunenkinga eyenza ukuthi ungaphumeleli. Inkinga eyenza ungaphumeleli ama-soul ties. Izinto eziboshiwe emphefumulweni wakho. Hallelujah. Akusimadoda kuphela nezibingelelo zobumnyama ozihambile nazo ziboshelelwe emphefumulweni wakho. Namhlanje sizophahlaza wena sibingelelo sobumnyama. Sizokwenza umthandazo masiyanga sekuvaleni wokuphahlaza umthandazo wokuqeda ama-soul ties. Izinto
ezabosha emphefumulweni wakho into othi uyaphumelela zokutsalela emuva uthi ufike umshado isonga lijikela libuyele emuva uthi ufike ibreakthrough ijikela ibuyele emuva nithi nakha umuzi ubhubhe umuntu ufaka le mali obuzokwakha ngayo ikhaya lakho uncwaba ngayo ama soul ties akulungile ukuba umphefumulo ongabi nalwazi ngicela leli zozo ukuyivala kanje uJese uthumela uDavid ukuba nasi isikhafutina ndithi vuka kancane 5 minutes ngisengiyava thatha nasi isikhafutina uyovakashele abo brother bakho uyobabona impilo yabo haleluya oh Nkosi yami mahamba uDavid ephethe isikhafutina uthe eqhamuka le ecampini wafika kunendoda engomncane abayi3 ukuya phezulu nesitho singaka nonyawo lungaka nethi mayinyathela qhekeke intanda emhlabathini le ndoda ikhulumela lapha phezulu igiant ithi le ndoda Israel khophani indoda ezolwa nathi ubani soyisile siyoba zizigqila zenu ukuba sinehlule niyoba zizigqila zethu wayithi mesho uIsrael wonke vele asibone seqhilazwa ngamaFilisti kwabaleka abo brother bakaDavid kwabaleka ngisho inkosi uSaul yabaleka yayocasha lo kuyasithusa now ufika uDavid bonke abantu baphathe ebusweni banxunguphele abantu abasempini kodwa bengaqeshanga ulwazi emiphefumulweni yabo lalela ngikutshele ngokwe spiritual law akuvumelekile ukuba into ongayesabiyo ikulimaza manphinde futhi akuvumelekile ngisho emkhathini ukuba into ongayoyikiyo ukuba ikwehlule yingakho thina usibona sake sadutyulwa isibhamu savele sathi lo uthi ndubule lo lithi bullet sorry izivalele uthimba isibhamu ingaphumi imbumbulu ngoba awuyoyiki emkhathini bayazi ukuthi it's a waste of time and waste of energy and resources ukuhlasela umuntu ngento angayoyiki wangangendlela ongoyiki ngayo ke lezo zinto nomuntu owoyikayo uhlaselwa kangangalendlela omnye fanele babheke emithingini athi mevela umnyango umoya sebuseka uthi umoya obandayo nemvula ithi ebusweni bakhe you ayisafa ubulawa yini lento ayiconfessa ngomlomo wakhe kuyothi kuphela iveki sephethwe ngumkhuhlane sehamba kwagqirha eyothatha itreatment because ukhulume ngolimi lakho ukuthi safa kube ngafika langa lithi baliphuma jike yonke libeni head yami usafa lilanga lokufa okusemlonyeni wakho yiko okuzokubulala amen nabantu abathi yo etimani ndiyafuna uvula ibusiness kodwa yaboyika abantu beprotection yaboyika yonke into yoyikayo elifeni yakho uyayi-attract ukuthi ayize kuwe yonke into oyoyikayo uyayibiza ukuthi ayize haleluya uYobi wayibiyelwe nguThixo uNkulunkulu eyikhulisa inkonzo yokumbiyela ngapha kodwa uYobi wayeloko enovalo empilweni yakhe esisitheni sasempumalanga etshebe ngayo yonke into kodwa wenovalo soyiko kokuba ukuba umntwana wabo yi1 njengoba bafundisa kawo ngenzeka kule birthday yabo athuka uJehova enxilile ngabe uyifakile ingxaki kule family nakuJobu lokho ephinda lento yayoyika abantwana bami badibana kwi-birthday yabo kodwa yayiyika bangamthuki uThixo umuntu uxexelile mose uthetha noba yintoni now iBhayibheli lithi wayethi uYobi makuphela ibirthday
uYobe ahlabe imvu eqondene nabantwana bakho ukuthi Nkosi ngxe kungenzeka bakuthukile ku-birthday yami kanti lento ayesabayo and wesaba ukuthi uJehova angafika kubulale abantwana bakhe kanti uyayi-attract lento ayibulala. Sizwa sefelwe ngabantwana nemfuyo yakho uyamemezela uthi kungificile engikwesabayo. Oh, into bekade ndiyoyika ide yangifumana. Uma woyika amagqwirha uyawa-attracta amagqwirha azokuthanda. Haleluya. Uma woyika izikoli uhamba ubheka wambulaqaza zizokukhuthuza. Uma woyika inkabi ukhona umuntu oyomosha nge5 akuthumelele inkabi. Uma unebusiness lenhloko wesaba abantu beprotection bayoza begijima. Cala ugadela. Bafika lapho Bishop angesabi lutho emhlabeni. Ayikho into engingothuswanga ngayo kule minyaka endibuyo manje. Haleluya. Ayikho into engathuswa. uBishop nami ngazi nezakhe ezokuhlasela uthestwa lentambiso phezulu. Kodwa uma into ungayesabi emkhathini akuvubelekile ukubika ehle. Wahamba David wafika le ndoda yegolozi yabo. Wafika wathi David, all right nabo babona brother bakhe. Yo batsho bethe khulubenge bephathile. Iyaba intoni usishiye nabantu bedini izimvu. Baphathe ebusweni bayoyika bayagwaja babujulayi. Ushiya nabantu izimvu zika baba uJesu. Uzofuna nabo siyakwazi ukuziphakamisa ukuthi uDavid esengenzeni. Nginiphathele isikhafutina ubani manje onidelelayo uDavid himself uGoliath bona hayi bathina yenziwa lento kunomuntu ngizofulala insama uDavid uself akayilogoliwe akanibashiyo brother baba waye kunkosi uSawule. Nkosi uSawule uyokwenziwana uyothwana umuntu ongabulala namFilisti asusa ihlazo kwaIsrael wamthatha ucela umuntu osheshayo uzobalo uSawule emdenjalo wathatha uDavid izakwethi zakhe bayozimela naye ngapha kwelitshe afune bambone uGoliath. Bezimele ngapha kwelitshe ukhupha iCV yesitha udlalela David. La muntu lowa walwa izimpi kwasebusheni bakhe and lijolelia eliwell trained. Ungabulingi mfana wami. uDavid yabona nje into esimple elula lapha kwakufanele noDavid naye before copy CV amtshela uDavid amtshela ukuthi Nkosi uSawule statement sakho sihle sithi la muntu walwa izimpi kwasebusheni bakhe nami ngimusha ngizolwa naye kusho ukuthi lento yokulwa izimpi into yabantu abasha. Na uDavid ukhupha yakhe isifu uthi nami bendelusile izimvu zikaJese kwafika ibhere lizophuca imvu balibulala. Kwaphinde kwafika ingonyama nami ndayidwengula naye lamFilisti baphaba naye lamFilisti ongasokile uyoba njengenye yezizinto. No. Sawule kanti njoba uSawule soyika uGoliath vele sembonile uDavid wamemeza engathi uyasondela Israel ikhuphana indoda ezolwa nathi ukuba sinehlule siyoba zizigqila zethu ukuba lisehlule siyoba zizigqila zethu. David sekeledi mina uyothwana umuntu ngidala ngisela izinto ezingenasicoco uyothwana uthi uDavid uSawule ngiyokunikeza ushade nentombi yami ube ngomkhulu ebukumkanini wathi uqhubile inkosi waxethe uyahamba wathi imaDavid wakhulula izambatho zakhe wakhumula ubukhosi ngenxa yovalo nangenxa yolwazi olungekho emphefumulweni. Ukhokhela uIsrael wonke kodwa akanalwazi emphefumulweni. Wakhumula ingubo azigqokisa uDavid wahamba ngengubo wathi sengikuthathile ubukhosi bakwaIsrael thina esiqisha ulwazi emphefumulweni. Wathi ke kodwa ke ngeke ngiyolwa ngalezi zinto aphinde wasibuyisela ngicela ke Nkosi ungibambele ngamanye amagama ezingubo akusezo zakho kodwa usungibambele.
ongibangele ke baba ngizothi nami ukukhula ngizofaka le size yesicathulo zakho wahamba uSaul ayisuka lapho uDavide Nkosi uSaul yini ukuba nigwajiswe ilomfilisti ongasokile uthe memskena kwi-spiritual realm wabona nokuthi lo akasokile. Number 2, akanalwazi emphefumulweni wakhe. Wazi izimpi kuphela ukuzilwa ngenyama. Kanti impi esibhekene nayo akusiyo impi yamaxele nentonga kodwa yimpi yokomoya, yimpi yokulwa neziphatha hlabathi zokumnyama kwezasezulwini indaba. Akulungile ukuba umuntu angabi nalwazi emphefumulweni wakhe. Uthanga mskena wathi uGoliath wabhaqa ukuthi hey kukhona umfana ongichallengeayo. Wathi Goliath simfumane umuntu ozolwa nawe. Wathi uphi lo umuntu? Waphuma umfana omncane. Hey man ndi-undermine olahlabana ngithumelela inkwenkwe encinci. Inkwenkwe ayinasikhwepha ayinamandla kodwa igcwele ulwazi emphefumulweni. uGoliath uyingcwele imbela, unesikhwepha, unamandla kodwa akanalwazi. Asisonge kanje. Uthi uDavide, Yesu uzolwa nami mhlekazi. Wayesethi uGoliath, lalela ke mfana wami, ngizokuqhuma ikhanda isidumbu sakho ngisinikeze inyoni zomkhathi. Sikudla isidumbu sakho. Uthi uDavide, wena Goliath uza kimi ngentshutshe nomkhonto, mina ngiza kuwe ngegama likaJehova wemikhosi yakwa-Israyeli okuthumileyo. Wenele angathi mina ngiza ngegama. Ingani unolwazi emphefumulweni ukuthi impi engilwa naye akuseyo yami le impi. Ngilwa impi ka-Israyeli nami ngengiyilwa impi ka-Israyeli. Kodwa impi ka-Israyeli kufanele ndiyinikele uNkulunkulu. Wayesethi uDavide, lempi akusiyo yami ingeyakho Jehova, ngiza kuwe angizi ngenyama ngiza ngegama. Uthi angathi ngiza ngegama uDavide washiftelwe emva igama lema phambi kwakhe lahamba phambi kaGoliath. Igama lihlangabezana noGoliath. uDavide umile lithi iBhayibheli wagijimela emfuleni wathatha amatshe i4 wafaka esikhwameni eliyiwale libushelezi walifaka phambili kwindayimane wajikelezisa isilingi sakhe. Ngenkathi ejikelezisa isilingi sakhe uGoliath uyeza igama liya kuGoliath. Igama akade limemezela lahlwitha itshe esilingini. Ngapha itheyila kaGoliath yabhathaza yamthungela ingubo yavele yayihlobisa lapha esimongweni. Lapha ihlobisa khona wathi umoya ingcwele ihlobisa le ngubo kaGoliath ngoba itshe likaDavide lishelisa sisebenzisa lesa sifongo. Ithela yathi hayi Yesu sendifale yonke umuntu kanti qanga kwasinophefumula ngisula. Mayifuna lapha igama lathatha itshe lalijikijela esimongweni uGoliath to prove ukuthi akabethwa nguDavide. Uma weshawe nguDavide kufanele awele emuva ngoba uDavide wephambi kwakhe. Kodwa lithi iBhayibheli wawela phambi kaDavide. Wawa ngobuso ebhawa egameni ngoba ushalwa umuntu onolwazi. uDavide uyazi ukuthi impi yami ingeyakho, impi yakho ingeyami. Olwa nawe ulwa nami, olwa nami ulwa nawe. Mina wena emehlweni mina ngiyinhlamvu yeso lakho. Othinta mina uthinta inhlamvu yeso lakho. Uthinta mina kanti kwi-spiritual realm uthinta uJehova emuntwini. Uzokuthola namhlanje sengithi yekela ukulwa izimpi ongeke uzinqobe. Thatha izimpi zakho uzinikele kuJehova. Kube nguJehova olwa izimpi zakho. Sengiyabona akulungile ukuba umuntu angabi nalo ulwazi emphefumulweni. Haleluya.
akukuhle ukuba kungabikho ulwazi emphefumulweni. Bro, me 5 minutes, I'm closing. Ubutyebi buhlala emphefumulweni wakho. Izinto osikelelwe ngazo ziyadlula enyameni. Abantu babona inyama kanti usikelelwe emphefumulweni. Yingakho inyama iba nenhlanhla. Kodwa umphefumulo unesibusiso. Ngoba uNkulunkulu ubusisa emphefumulweni. Bonke abantu abahamba ezinyangeni nasemagqirheni bayophalaza bayofutha bagquma ngenyama ayingumphefumulo ngoba bona bacela inhlanhla. Haleluya. Kanindi. Umuntu odinga ozibona ungathi yena uhanqwe ngamabhadi. Uhamba ayosebenzisa amayeza enyameni yakhe ngoba efuna inhlanhla hayi emphefumulweni. Umphefumulo ngeke ugqume ngeke ufuthe. Ufuna ukugqishwa ulwazi. Nesibusiso ke sihlala emphefumulweni. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenkathi ngisashumayela lapha khona abantu engibabonileyo khona la ekhaya kwi-spiritual realm abagive uphile bathi unyaka ka-2025 yonke into ebengiyizama i-collapsile ayizokwenzeka. Lalela ngizokutshela as a man of God. Lento obukade uyilindile ngonyaka ka-2025, there's no distance, there's no time uThixo wethu. uThixo lento obukade uyilindile nalena vumelana ngayo noThixo, uThixo uzoyenza before lo nyaka uphela. Umuntu ofeyilileyo ufeyile wena ngolwazi emphefumulweni. Umuntu olwazi emphefumulweni uyazi ukuthi imali ayithandazelwa, kodwa uba ndifuna imali ufuneke ndifake imali. Angithi ngolwazi onalo emphefumulweni ukuthi imali ayithandazelwa. We don't pray for money. Ukuba ufuna imali ufake imali. Na ufuna imali uthatha imali yakho uze nayo kwi-altar likaThixo. Andithi kade nihamba ama-altar obumnyama lapho ebenikade ninikezwa izinto uphinde uhambe uyobonga khona. Angithi now ushiye wena i-altar lakho elinamandla, i-altar lase-House of Glory, lapho othi mawunikela izinto zakho kuphakama ingelosi yase-House of Glory egade bonke abantu abakhonza lapha, ihambe ebusuku ibalwela izimpi zabo. Imali zene eyithathiwe emkhathini ihambe ingelosi yoziphuca. Imishado yene ethathwe emkhathini ihambe yoyilanda. Imizi yenu elizoyakha, ama-promotions wenu, imisebenzi niyoyenza, ingelosi ihambe yoyithatha. Ngicela ukukhuluma into yokugcina-ke sengivala. Nansi enye into ekufeyilisileyo wena ukuba uzukhale ngokuthi lo nyaka uphelile Thixo into zami ebendizithembele zikolapsile. Uyeke inkonzo yokweshumi. Bofa abanye bakhona zange bayiqale nokuyiqala. Ayeva nje. Yes, intoni ishumi, intoni okweshumi. Ngibona ngichazela ngesilungu. Kaloku lento ithetha ngubishop okweshumi ngo-10%. Hayi womholo wakho wayo yonke into oyifumanayo ingeniso kuwe. Uthatha u10% kulowo mali ngowakho ngokaThixo. Ezami zidle nembewu. Ngoba lo 10% uyimbewu eyenze ukuthi uThixo akunikeze lento. Indlela ombonga ngayo ayenyameni emphefumulweni, uthatha u10% wakho umsele. Angiqale kulabo abasebenza abanesala. Okweshumi kwakho awubukhiphi kwi-net pay ngoba uSanlam noMetropolitan no-Old Mutual abatsalileyo akusiba kaNkulunkulu ngabakho. Hallelujah. So okweshumi kwakho ukukhipha kwi-gross. Ubufuna ukungarobheki ezibusisweni zakho, ukhipha okweshumi kwi-gross. Ungakatsali yonke into, imali yakho yonke mayiphelele ukhipha okweshumi kwi-gross. Uthi nayi imali yokweshumi engizoyisa ngaphambi kaJehova. Ngiyothi ngibonge uJehova mphefumulo wami ngakho konke onakho. Ucabanga ukuthi manje uDavide ngakho konke onako usho ini?
usho ngayo yonke incebo nazo zonke izinto eziphathekayo ezibanjwe inyama ngoba umphefumulo lungaphakathi mosolula isandla kuluka ingalo yakho yenyama mawuphakamisa umphefumulo mawuphakamisa umlenze wakho uphakama umlenze wakho wasenyameni so inyama ilekelele isiza umphefumulo wakho ngoba umphefumulo uma ungaphuma ubecaleni uthi ukwenzele izinto isidumbu sakho singawa phansi. Haleluya. Yingakho David ethi mbonge wena uJehova mphefumulo wami nako konke onako. Ingcebo yakho, imali yakho, zinkomo zakho, ngabantwana bakho, yonke into onayo mbonge uJehova. Now okweshumi nawo apho wena uqala wazirobha khona ngoba ubungenalo ulwazi kuphi ukhiphe isishumi kwi-NetPay warobha uNkulunkulu suka nje ebhantini wavela wambamba uNkulunkulu. Haleluya. Okweshumi kukhishwa kwi-gross. Boso ukhiphile okweshumi akusiko lo umholo wakho owusebenzileyo. Uba ukhona umuntu okuphe i-2000 rand. I-200 kuleyo 2000 akusiyo yakho imali kaNkulunkulu. Okweshumi awukhiphi emholweni wakho kuphela ukhipha kuyo yonke ingeniso into engenileyo kuwe. Haleluya. Angithi ngoba unolwazi emphefumulweni na ulandelela iprocedure yokuthi umphefumulo umkhonza kanjani uNkulunkulu ukhonza uNkulunkulu ngemali yakho then zonke ezinye izinto umphefumulo attractors ziyaflow empilweni yakho. Lithi iBhayibheli uma wenza kanjalo uNkulunkulu yena uyophakama akhuze inkumbi edlayo akhuza amadimoni alethe isifo kuwe. Asikhulume iqiniso lapha phakathi kwethu bakhona abantu abake balala nomuntu onoHilda noIvy bakwavilakazi kodwa akesuleleka esathembekile uNkulunkulu kwaphakama uNkulunkulu wakhuza uHilda noIvy bakwavilakazi ukuthi awunohlala kulona umzimba. Ithethe intomo kwaye ithethe into engefisa. Haleluya. Kukhona izinto uNkulunkulu aphakama amadimoni befuna ukwehlisela zona ukuze kudicileleke igama lika Jehova phansi aphakama uJehova ikhuza athi not ubani bani. Kukhona abantu kini abathembekile enkonzweni yokweshumi angene kwi-accident uphume ungenagazi kodwa unegazi labantu abakuchaphazeleyo obukade ubhukukeka nabo ngemoto ngoba uNkulunkulu uvikela ingcebo yakhe. Umphefumulo wakho ugqishwe ulwazi. Haleluya. Okay, sengiyabhala. Ngicela ukubona izandla zabantu abawukhiphayo okweshumi. Ala kulo nyaka ka-2025. Irrespective unyaka uyaphela okwenzakala. uNkulunkulu akanandaba nakuphela kwenyanga. Thixo angakusiza na nge-31st ube yimiliyoni nge-31st. Labo abantu ngiyacela bazalwane ngicela niphakame nime ngenyawo. uNkulunkulu kumkhulume ngabantu abawu7. Ngicela ukunikeza instruction. Ngicela uphakame ukuyazazi ukuthi kulaba bantu uNkulunkulu ethetha ngabo. Namhla ngifuna ukunibusisa ibusiness lakho as from today ngeke liphinde liphucuke. Amen. Ngicela nize lapha ngaphambili. Okay, nonke ninomcabango webusiness ukudala ukuyazama ngiphuncuke. Take my word, I'm a man of God. As from today. Amen. Le business ofuna ukuyiqala imali yalizovela nobiveli.
ngicela ukunipha le instruction. Ngicela ubunayo manje uzoyenza, ubunayo manje ungiphathelele imali ngeqhawe next week. Empilweni zabo ngiya-attracta imali wherever it is, wherever aphi bacashele khona, bavile inkosi ukuthi kufanele benzeni, bavile ukuthi kufanele bakhiphe okweshumi, kufanele bakhiphe le pledge. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siza Nkosi abantwana bakho, fakazela Nkosi izwi lakho with signs and wonders in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Ngingahlala phansi.